Sanibonani la ekhaya. Ninjani? Asithemba ukuthi niyaphila nonke la. Imfoka Mkhonza lo. Thank you so much ukuba kwenu la. Ukusubscribe, ukucomment, ukushare nokulike ama video wami. Ngiyanibonga kakhulu good people. Namhlanje kule feature yami ethi my special message to you. Ngifisa ukukhuluma ngokubaluleka kokwaneliseka. Ngifuna ukukhuluma ngokubaluleka kokwaneliseka. Lokho esikubiza ngecontentment noma esikubiza futhi mhlawumbe omunye angakubiza ngesatisfaction, ukwaneliseka. Ake ngithi nje mangikhuluma ngokwaneliseka la ngikhuluma ngani ngesiZulu mangayichaza nje. Mangikhuluma ngokwaneliseka la ngikhuluma ngokuthi lokho onakho noma lokho okutholayo ukuthi uphile kufanele ukubonge futhi ukwazise. Ungaze wenze noma yini oze mhlawumbe uphule nomthetho ngoba ufuna more than lokho okutholayo. So yiko ke ngifuna ukukhuluma ngakho namhlanje, ukwaneliseka ukuthi kubaluleke kangakanani. Yazi ukuthi namhlanje kunabantu impilo zabo ezonakele noma eziye zaphazamiseka. Hayi ngoba kuukuthi mhlambe bebenezidingo ezibaluleke ngaleyo ndlela, kodwa ngenxa nje ukuthi labo bantu bebanganelisekile. Yayibona? Mhlambe nawe uke uzwe ukuthi umuntu othile mhlambe unemali mhlambe engango 1 million. Kodwa uthola ukuthi leyo mali engango 1 million ayimanelisi. Bese ithatha le mali le e1 million ahambe nayo aye lapha endaweni zokugembula, afika agembule ngayo. Athi ngifuna ukuyandisa le mali, ngifuna u10 million. Ngifuna ngizalele u10 million. Sike sayibona igameko ezinjalo. Siye siyibone igameko la khona umuntu mhlambe wasebenza lapha yana wabamba mhlambe itoho. Wathola mhlambe 100 rand. Bese utholile u100 rand, awuthathe ahamba ayogembula ngawo. Athi ngizafuna ukwandisa lo 100 rand lana mhlambe mawungenza u500. Uthola ukuthi le mali nje wabeyifaka lapha iyadliwa yonke. Yayibona? Inhloso yale muntu bekuwukuthi wenzani? Uyayandisa le mali. Kodwa egcineni yadliwa yonke. Yayibona? In short lo 100 rand awuzange umanelise ukuthi aneliswe leyo mali ayitholile ngalolu suku. Akhona ukuthenga izinto ayidingayo nokunakekela umndeni wakhe. Kuhlulekile uye wanganeliseki. Angikhulumi ke le ka lo 1 million. Thathi 1 million uyoyifaka yonke eCasino. Uyagembula ngoba efuna u10 million. Idliwe imali. Funa manje awuqala phansi enze ezinye izikweletu. So zama manje ukuchase noma ukugijimisa le mali emlahlekele. Uzama ukuthola le mali emlahlekele. Siyazazi igameko ezinjalo bafethu, sike sazibona. So le video ngifisa nje ukuyenza ngezinto ezifana nalezi ukuthi kubalekile ukwaneliseka. Kukhona abanye athi umuntu enebusiness liyasebenza ibusiness lakhe kukhona akutholayo kodwa akaneliseki ebusinessini lakhe. Bese enzani ehambe enyangeni ayofuna isithwalo noma ayothwala ukuze ibhizinisi lakhe lidlondlobale limnike inzuzo engaphezulu kwale ayithola manje. Bakwenzile abaningi lokho. Abanye nje ngabesifazane, thola ukuthi owesifazane uzohamba enyangeni afike ayo enyangeni ayocela ukuthi
ibhizinisi lakhe likhule likhiqize kakhulu imali kunalokho elikwenzayo manje. Ifike inyanga ithathe isebenzise lelo thuba kumuntu wesifazane lokuthi hhayi ngakwenzela mina lento oyifunayo, kodwa ukuze lento isebenze kahle futhi ingene kahle kuwe kuyofuna ukuthi ngilale nawe. Yayibona? Kuyofuna ukuthi ulale nami ngizoyifaka kahle lento kuwe lesithwalo ukuze uzokhona ukuceba. Sesibabonile baningi kwenzeka kubo lokhu. Abanye sebaye bakuveza, abanye bakufihlile bathule nako, kodwa kuyenzeka futhi kwenzekile. So-ke ukunganeliseki konke lokho. Yabona uma ungumuntu onganeliseki ngento oyitholayo, ugcina sewungena ey'nkingeni ey'nkulu uthi uzama uku-eda noma ukwengeza kulokho okutholayo. Uhlulwa nje ukwaneliswa yilokho okutholayo. So le video ngithi angiyenzele lokho nje ukuthi lokho okutholayo kufuna ufunde ukwaneliswa yikho. Ungafuni okuphezu kwalokho ngoba iy'nkinga ey'ningi ey'daleka empilweni yethu zidala ukunganeliseki. Kunabantu abaningi abasuka emakhaya beyofuna impilo engcono, bafike bayithola. Uma beyithola le mpilo engcono, bafuna engcono kakhulu kunaleyo. Ngesikhathi sebefuna engcono kakhulu kunaleyo, baze bayithole sebenza izinto ababengacabangi ukuthi bayoke bazenze empilweni zabo. Sebayabulala, sebenza yonke into, abanye bathwala ngemindeni yabo ngenxa yokuthi abaneliseki. Lesifiso sokuhaha, sokufuna izinto, ukuhalela izinto, sokunganeliseki, seyinkinga futhi seyingozi. Kuyofuna ukuthi siqaphele. Sinjenje emhlabeni ngenxa yaleso sifiso. Abantu abaneliseki bafuna more than what they get. So yiloko-ke ngifisa ukusho kule video. Ngifisa nje ukudlulisa ukuthi uma ungumuntu empilweni kukhona okutholayo, yaneliseka, funda ukuzanelisa ngaloko okutholayo. Ungafuni okuphezu kwalokho, uze mhlawumbe wenze izinto ezingekho emthethweni noma izinto ozoyisola ngazo later, ngoba nje ufuna ukwanelisa, ufuna okungaphezu kwaloko onako okungakwanelisi. So yiloko engifisa ukukudlulisa nje kule video ukuthi bafethu asifundeni ukwaneliseka. Asizame ukuthi okuncane lokho esinako saneliswe yikho. uNkulunkulu uzobusisa lokho okuncane ukuthi kwanelise uma nje inhliziyo yakho ongayivumela ukuthi ibe nokuhala, ifune more than what you are given. uNkulunkulu kufanele ukuthi abusise lokho okuncane okutholayo ukuthi nje kwanelise nikhona ukuphila ekhaya. Uma ungabheka nje kunabantu abaningi namhlanje kwaziwa ukuthi baphila impilo engcono, banemizi emikhulu, banawo lonke uhlobo lwemoto, kodwa impilo abayiphilayo yanelisi ngoba lezi zinto abanazo uthola ukuthi bazithole ngendlela engekho right. Yayibona? Awuzazi izinto ezenzakalayo empilweni yabo ngasese ngalezi zinto abayitholayo. Abaneliseki ngempilo abayiphilayo kwakhona lapho, bafuna more. Futhi noma sebekutholile lokho, baphila impilo ebuhlungu, khona ama-sacrifices athile okufuna bawenze. Yaneliswa yilokho onakho, hlala lapho khona njengamanani omthunzi wey'nkukhu kwayisho ubaba u-Ayanda Msweli. Yaneliswa ukuze ungayitholi sowenza izinto ey'phambene, soyithola sowuphula umthetho, sowenza nezinto ezizokuqhatha even nabakini. Yayibona? Ezizokwenza ukuthi bangakujabuleli nabakini, bangasakubusisi, noNkulunkulu angasakhona ukubusisa ngenxa yokuthi uhluleke ukwaneliseka. So nje ngiyabonga kakhulu-ke, umlayezo wami nje oza kini namhlanje lokuthi asifunde ukwaneliseka, singafuni izinto eziphezu kwalezo esinikwe zona. Umfowami Khonzalo, ngiyabonga. Please share, subscribe and comment. Thank you so much.